Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesimo yinothando nesimo. Kuthe kuba nenkulumo phakathi kaMacele noMangwabi cha imoya yazwana wamnika indaba ukuthi achaze wamnika futhi uMacele uMangwabi indaba ukuthi akachaze iside lakhe ukuthi ke imi kanjani into nokuthi ke lena esivala ukuthi engabi semcimbini imayelana nani. Mabezwana-ke kuye kuvela iy'nkomba zokuthi uMacele uzoba khona kumembeso kaMangwabi. Kuyothi nje kusho igqomu laphayana, kuyothi kuphela igqomu kungene iThomoyi. uMacele ngobumzalwane uzobe eme ngapha ngakwithomoyi. Mase-ke beyamveza kwikhamera sibone ukuthi ubekhona kodwa akazukhuluma, uzovela nje ukuthi ubekhona ngesikhathi seThomoyi kuyobe emile uMacele. Emva kwalapho-ke eseyabashiya-ke nje imizuzu ewu-10 laphaya kumambiso kaMangwabi kubonakala ukuthi umamkhulu ubekhona. Kuyobe sekwanele mase yahamba. Lokhu kwenza ngani? Ngenxa yokuthi uthe ehlala noMangwabi banikezana isikhala sokuthi omunye akakhulume nomunye ukhulume bezwane. Kwathi ngempela bayamchazela ukuthi into eyinkinga, ziningi izethembiso ezephukile, ziningi izinto ezingalona iqiniso, and ezinye izinto ayipholi ngokuthi sekuhambe isikhathi, ziphola ngokuthi mhlawumbe iqiniso lakhona libe kanjani. Wathi uMangwabi cha, ngikwazi ukuphika lokho impela ngoba nami nginazo izinto engingazisho. Wabeka ukuthi mhlawumbe bebengahlala bonke besho ukuthi kwathiwa ngoba nakho ukuxabana kuhambisana nakhona ukuthi ngale inkulumo ifike ithi ibuye ngaphi. Kwasho ukuthi bayazwana-ke impela, babekana esithombeni sokuthi cha, lo sihlanganisile sim-understand-a ngendlela efanayo. Wathi kuMacele ngenxa yokuthi-ke ukhuluma into ayizwayo, akazama ukuthi-ke enze sengathi lokhu akukhulumayo yena usuke ene-agenda yakhe, noma ukhulumela endaweni yokuthi uwumama okhulile kodwa ongakwazi ukubuka izinto ngeso elipositive. Wathi njengoba uyizwa-ke imizwa yami, sengiyohamba ngifike laphaya, othi nje ngesikhathi seThomoyi bebona ukuthi bengikhona, mase ngiyaphuma-ke kanjalo. Nokunye-ke uMacele bese ebamba ama-takeaway awu-2 ebambela uSneh. We guys, nimbizelani uMangwabi ngomama we-roll? Yeyi, niyahlupha nini. Nimbizelani uMangwabi ngomama we-roll manje? Sekumama we-roll. Yazi mina sengifisa ukwazi ukuthi kakuyi-roll engakanani, kodwa uSneh yini? Uyenza ku-season 8. U-season 8 seniyazi uSneh uyobe ecela uxolo, uMseleko uyobe ecela uxolo. uMseleko noSneh same WhatsApp group, noSibindi phakathi bayaxolisa. uSneh nobaba uMseleko bahlezi bexolisa. Kodwa bengizothini? Bengifuna ukunimoshela isikhathi ngokuthi ngithanda ukuthi mina ngikhuluma iy'ndaba zabantu as if ngikhuluma izinto engiyikhuluma engiyithathe eCanada ngizithatha lapha ku-TV show. uMangwabi noMacele bakhulumile kodwa sisazokhuluma-ke kahle ukuthi bebekhuluma ngani. Kodwa into engiyibonile ekukhulumeni kwabo akukho ukuchizelana, akukho umoya ophakeme, bayakhuluma nje bayazwana. Uma kusayibuza ukuthi why amakhosikazi uMangwabi em-treat-a different, yingoba nje makukhulunywa akanakho ukuthi wazi kangakanani nokuncane okukhulu nokuncane akwazi kungakanani, kodwa ubeka lento abayaziyo ngo-husband wabo bonke. Akazibeki phambili, akazibeki emuva, akabaphakameli, akavezi ukuthi unolwazi olujulile, ubeka lento abayaziyo. Uma uMacele ekhuluma nge-broken promises, naye ukhuluma into efanayo. Uma uMacele kuvela ukuthi wabamba ifoni eyayigcwele ama-message ayintahantaha, uthi uyakwazi lokho ngoba bano-husband oyedwa. Sekuseleke ekutheni uMacele uyavela lapha yini ngeThomoyi etendeni ekhoneni emcimbini kaMangwabi ngoba sobe sikhona. Lona ukuthi u-season 8 akazowubuka uzokuzwa kanjena ku-season 8. U-season 8 uzokuzwa kanje usanganikwani ngoba usuthi wena usudikilile. Hawu, ngathi sesilindele ukubona lo nina senishilo ukuthi una-25 bamlobole ngoJuni. Ngapha iphepha lithi kade engaphathekile. Sengibuza ukuthi kanti kwenzeke nini nikuthathe lapho ukuthi uJuni, iphepha libe lithi ubengaphathekile ubaba uMseleko. Kanti la manga nina niwathanda kuphi? Niwathanda ngamaphepha noma ngama-social media pages? Masiwathola la enziwe abayi-video ku-YouTube aseyakudida nalapha yakwi-TV ngoba amanga afanayo. Yimuphi number 5 owambona ku-TV bamveza sambona ubuso?
kulowo multiple girlfriends akusaveli ngisho eyodwa le ephila ngaphansi komhlaba. Omakhelwane mase besinika-ke okuncane bethi nakho, bethi thazi kule nto eniyikhulumayo nikhulume nalokhu sekukhuluma wena kuqala ukuthi singasho, kodwa uphoswe yiyo uthando nesithembu kumavidiyo. Angilwi, ngisho ukuthi mina kuze kuphela ukuthi uzizwe sengathi uthanda iy'ndaba zabantu kakhulu, nawe vele uyixoxe ngendlela e-right ngoba i-TV show yonke le. Uma ngabe nje noMacele bahlangane ku-season 7 ezomchazela ukuthi kwenzakalani, singekho futhi isidingo ngoba umseleko othi isithembu esakhe kunjani engababekela into ecacile ukuthi uMacele akakwazi ukwenza lezi zinto ezinje nezinje ngoba savumelana ngalokho. Wase uMacele kumele enze njani? Ehle kuleya position yakhe eze la okufanele kusenze njani? Ethulule inhliziyo yakhe nezethembiso nama-terms and conditions awenza nobaba uMseleko ukuze abanye amakhosikazi ekhululeke. Noma kunjalo khona abalalela uMacele ngendlebe yaka-left yaka-right bengamlaleli, bengayizwa yonke leyo nto ukuthi kunezinqumo abazenzile bathembisana ukuthi 1, 2 no-3 mase uphule u-4 angisawenzi u-5. Yena kufanele enze njani? Kufanele imizwa yakhe ayibambe ngoba le yakhe ayibalulekile imizwa ngithi. Enze-ke lokhu okufanele ukuthi akwenze, kanti kwasekuqaleni wayibambe imizwa yakhe wenza lokhu okufanele ukuthi akwenze. Yisona sizathu sinothando nesithembu namakhosikazi ngababa uMseleko amanye. Manje kuhlale bebona ukuthi sebekhululeke kakhulu, befuna ukumkhumbuza ukuthi angazi kanjani indlela engibuka ngayo. Mina mase ngithi hayi cha, waze wahambule-ke umama ngoba phela kahle bekufanele ngabe manje evele ekhiye izindlu ethi ake nilale phandle, nje ake nishaye uthomo phandle, kunjani lokho? Ngoba babemcabanga yini ekuqaleni? Babengamcabangi, babecabanga igoli ekuphi? Phambili. Ekuphi? Isithembu, ukujoyina isithembu. Mase-ke manje sekuqondene nezinto zokuthi lokhu nalokhu mhlawumbe akukho kwilist ukuthi uzokwenza. Sekunjani? Sekunokukhuluma. Kukhuluma umphakathi okude-ke. Umphakathi okude ilo waku-TV, umphakathi oseduzane omakhelwane. Manje-ke alakaveli isithembu nomakhelwane. Yabo mase beqala isithembu nomakhelwane, ngibona ngathi kuzoba nedrama embi. Ngibona ngathi lapha ama-fans ayobe sefisa ukuhlangana eMoses Mabhida beyoshayana, beshanela ukuthi loya nkosikazi utheni nani. Hawe ma, inganekwane. Lapha amakhosikazi akhona nethezekile ayivela ku-TV ngoba benza ibhizinisi besaphotha uhusband wabo. Beza-ke ney'nganekwane ey'hambisana nempilo yabo kanye nokunye okuyiqiniso. Omunye uyalwa impela, yabo nje unesifuthe uyalwa, ngithi hayibo, indaba engaka alikho kodwa iphutha kona konke. Bengizocela ukuthi uMacele uyaya kumembeso, nami nginomthombo wami othembekile njengeSolezwe, egazi ngiyayidlalela mina. Akusengikhohlwe nokuthi le video bengiyiqaleleni ngoba sengivele ngakhuluma le mbudane. Into engiyaziyo-ke ngithanda ama-reviews ngiwenze kanje. Manje-ke uma ngigowa, hhayi iy'mbudane ziyabaleka ekhanda lami, ngivele ngibuke into ngithi hayibo, kwaze kwayisigaqa, ngihlale kuyisigaqa. Yileyo-ke inkinga. Umoya wami wokudlala ufika uma ngiyi-right. Uma ngingekho right nje ngivele ngithi ngikhathele amanga mina, phela amanga lawo wayidlalwa ngoMacele, uyabo. Hhayi-ke ngiyagowa-ke lapho. Uma ngizoba serious nje ngiyagowa. Uma ngekho-ke serious, hawu, ukuthebelele. Intahantaha yomoya ohelezayo, umoya obandayo wasolwandle. Manje awukho-ke esifubeni sami. Yikho ngingafuni lobu nithi kunjeni benikhuluma iphutha. Isithembu namakhosikazi angena khona, akekho obeke omunye ngaphambi kwakhe. Bayibeke bona ngaphambili beze befike la baya khona ukushada nalowo myeni. Mase-ke sekuwumndeni, sekunendlela yokuthi siphilisana kanjani ndawonye. Okunye nokunye kubambeni-ke lapho, alikho iphutha futhi. Bye.